Sanibonani bantu bakithi, angibingelele emzini onsundu, angibingelele emzini omnyama, Afrika yonke jikelele, kwamuntu ongone. Sabukeleni eThekwini TV with uMtaka Phosha. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ucomment. Bese siyaqhubeka ke siyafundisana. Bakithi njengoba sishilo ukuthi ake siqaqele uNkulunkulu ukuthi engabe uNkulunkulu ubani, ngoba siyabona ukuthi kumoshakele bafowethu ezweni kudlalwa abantu babizele endaweni ezihlukile, babizela kuma community hall, babizele emathendeni ukuthi bazokhonza uNkulunkulu bese ekugcineni kwenzeka izinto ezibhlungu, bayaqolwa, kwenziwa nje nezinto ezinye eziphume endleleni kuthiwa kukhonza uNkulunkulu. Ake siqaqele lento engabe ubani uNkulunkulu. Bantu bakithi asiqaleni ngegama elithi uNkulunkulu. Kwaqala leli gama elithi uNkulunkulu igama eliyiphutha, igama eliyi-mistake. Bantu bakithi igama elithi uNkulunkulu laqala ukusetshenziswa esizweni esimnyama mhla kwafika laba abanesikhumba esimhlophe. Before befike abesikhumba esimhlophe, laba abansundu umdali wabo babemazi ngomdali owavela kuqala, umvelinqangi omkhulu wabomkhulu. Bese laba besikhumba esimhlophe uma bezama ukuthi omkhulu wabomkhulu base bagcina bethi uNkulunkulu. So leli gama elithi uNkulunkulu kwalona kuqala liyiphutha bantu bakithi. Uma sesize salamukela sibiza umdali wethu ngoNkulunkulu, kodwa eqinisweni simbiza ngephutha. Siyaqhubeka, cela ungibambe kwisiqephu esilandelayo.